lakho lisebenziseka ngendlela nje engafanele siyaxolisa nathi siyi-clean governance ngoba zananetha unazi indaba ivela siyezwa kuthiwa usuvala umlomo kodwa ungasaqhubeka faka ama-security ufake i-invoice Mashi Mbovu ngiyakuvuma ngiyakwazi kodwa kwakungekhona ukuthi ngiyokhuluma ngabantu noma somphakathi wasenkandla siyokhuluma ngabantu kwabe imashi yayiphopoza ukusebenza komkhandlu wakithi esinganeme ngendlela osebenza ngayo hayi ukuthi kwakukhona umuntu esasifuna ukuthi angabi lutho noma esasifuna ukuthi abe mkhulu futhi mhlambe namanje sisengakwenza lokho ngoba somphakathi makukhona into esingayithanda siyithanda makukhona into esiyithanda siyayithanda hayi ngoba kukhona umuntu esithi ubani sifisa abe yini noma ubani sifisa inhlangano ethile ibe ukuthi no sisebenza mina ngisebenza ngale yona ukuthi ngiyiphi inhlangano ngisebenza ngalo awunayo inzondo yokuthi mina khona into engimnyanyela ukuthi uyiqembu elithile uvotele iqembu elithile ngoba nami anginasikhundla kwipolitiki kodwa ngumuntu ovotayo ngiyilungu leqembu elithize engilivotelayo kwemashi kwakuthinta umkhandlu indlela esasikhala ngayo nendlela esibona ukuthi awenzi kahle ngayo nothi ukuthi kwakuthinta ukuthi uzozokhulunywa ngamagama abantu sibuzeke sesiyaphambili ungusomabhizinisi uphinde futhi kodwa sike sikuncise nje ebhizinisini uphinde kuyithiwe ngesilungwini i-philanthropist umuntu oye alule isandla ey'ntweni ey'thinta abantu abangabanga nenhlanhla njengayo asihlale kuloku-ke kwebhizinisi uyathinteka kakhulu embonini yamatekisi sike saba no-live la earlier on nakhona igenge ikhala ngemholo ephansi kade baqale inkulumo yabo bekhala benginomfakaNkomgodole obekhuluma nje on his capacity njengomuntu osembonini yamatekisi njengomshayeli hayi njenge-owner right kodwa ulaphaya eGoli eGolgotha la ikhale khona ngokuthi kuyenzeka mahole imholo elinganiselwa ku-600 ngeviki bekhala ngokuthi babona imboni idlala kakhulu ngabo right base bekhuluma nangenkulumo kaSihlalo we-Durban West uMathula Mkhize umnumzane uMathula Mkhize nakhona bethi kunevidiyo yakhe esayikhulethayo ngiyacabanga ukuthi ividiyo ekhuluma nge-training ababeyenzela o-driver no-fitter ngabe bethi khona o-driver akufanele bathethise ama-passenger ekuseni ukuthi ezelani nemali ehlangene be-traina nje abantu ukuthi ikhasimende liphathwa kanjani bathi babona leyo nto icindezela bona njengabashayeli ukuthi ilungelo le-passenger liyaziwa kodwa elika-driver laziwa niye nithi u-driver makuthiwa unecala lithi angakhipha 1,500 noma 1,000 elifunekayo lapho lithi liqulwe icala lelo 1,200 seliphambili lihlawula kusho ukuthi sesequlwa into efile ngoba imali ayibuyeli emuva umbuzo-ke obukhona ngiyazi ukuthi awugunyaziwe ukukhulumela imboni but ngibuza kuwena njengomuntu okhona embonini oyi-owner onemoto sokuthi kungani o-driver kabantu abayibona bengavikelekile bethi bathatha iy'moto isikofu masithi kufaneke ifesi mhlawumbe njengalapha eThemiston mangabe u-number 1 eGoli isuka ngala eThemiston isuka ngo-11 ebusuku iyobamba ifesi ngale ngoba imoto yokuqala ingaphuma ngo-3 ekuseni isebuya isuke eGoli eThemiston depending association bathi bangena ekuseni idatha ngo-3 bashayise ngo-8 ebusuku bezosebenzisa i-600 umbuzo-ke uthi embonini nicabanga ukuthi abantu bakithi abanisebenzelayo iningi la lingabelungu babo khona niyobona kufanele nikwazi ukubanika isithunzi esibafanele nibakhokhele imali engabagcolisa yabo mhlambe samashi ake ngiqale lana nje kutheni thina abantu ababanikazi bey'moto asiyithandi iy'moto zethu futhi asibathanda abasebenzi bethu mhlazane thina sakubona ukubaluleka ko-driver isithunzi so-driver siyobuya ngoba ohamba ngeveni ngoba eshayelelwa u-driver ovuka ekuseni agade imoto yakhe
nangakusasa nanini ayikhokhela iziqephu. Kodwa vele including myself sibatreat-a njengezinja ngoba sibanikeza ilungelo nenhlonipho yokuthi bawobani. Thina abantu bemboni nobuholi bayimboni ayikho into obuyazi njengemali esheshayo kube budayisa ngebhizinisi labo. Uyabona uma ungahamba manje uye kuyona yonke imigwaqo ufica kuvinjwa kuthiwa kuvinjwa o-Uber kuvinjwa o-Taxify. O-Taxify no-Uber bafika nathi thina abantu bamatekisi abayifike lapho. Namhlanje ngoba sesibonile ukuthi ayisadleki lento esasithethi sizoyidla yemali esheshayo, sekufuna kumobilizwe abantu-ke abazofika ngendluzula bezoxosha abantu abaqashwe yithina. Thina sihlule ukuthanda abashayeli bethu sibanikeze isithunzi, sibanikeze inhlonipho ephelele, sibabeke kwileveli efanele njengoba nathi sikwileveli esiyiyo. Noma angithi thina sizazi ukuthi sibakhulu, kodwa sikwazi ukubona akwenza abashayeli bethu ukuthi babe bakhulu njengathi. Vele nje mfowethu, noma ngathiwa siyathanda asithandi, siyahlonipha asihloniphi, abashayeli bethu abashayelela amakhumbi sibatreat-a njengezinja. ISouth Africa yonke khona into eyake yabakhona eyayiseClermont kwakuthiwa uqina mshayeli. Nami ngingxenye ukuthi kulwiswane naleyanto, kodwa ekugcineni ngiyabona manje ukuthi umuntu la wayeyibridge lokuthi kuyela abantu abathize ngoba leyanto yayizomdefenda umshayeli wekhumbi, idefende futhi nomnikazi wayimoto uqobo. Kodwa ngoba thina siyalutheka vele kuqhamuke nje umuntu ophethe imali othize kuthiwe namhlanje hayi usethike manje hayi iy'moto zizofakwa ophephela phezulu. Kwehleke ubuholi buzosilawula ukuthi hayi imoto engasenayo uphephela phezulu ayisezuthelela. Kodwa kukho la kukhulunywa khona ngokuthi udrayiva i-on eliholela udrayiva u-500 alisezu kuwathola amadiski ukuze kukwazi ukuthi kushayele udrayiva umthetho. Simshayela kanjani udrayiva umthetho singamprovide into ey'balulekile for yena? Kuphinde kuye la masiya kule nto yoshintsha, akekho umuntu ofike ephethe ushintshe eShoprite uma yothenga. iShoprite yazi ukuthi funa iy'nhlelele kushintsha, akusugangwa ngabantu. Mina uma ngabe imoto yami isemashumini umsebenzi wami ufuna nginikeze u-300 u-500 uhlweza lokuthi izoshintshela abantu noma 1,000 ngoba imali yami lezo esuke izobuya. Akukho la ukuthi uma kuvulwa khona eboxa ekuseni bese kuthiwa hayi wafika ngemali ehlangene 200 uthi njengoba uzothenga isinkwa sizosishintsha ngani. Kukhomba khona ukuthi ibhizinisi lethu uthi nesicimezile. Kuphinde kuye la somashi le nto yokuthi sithembe sidiphendele kuma-passenger. Mina ngize ngivuma ukuthi emsebenzini engawuphembi ngithi ngingaxoshela udrayiva wami oqashwe yimi ngoba ngifuna mina ngitshela imoto ngixoshe udrayiva ngoba udrayiva uthi ucabe nepassenger ukuthi i-office ekuripotha kulona ipassenger liphi ngoba lokhu kuripotha udrayiva i-office likhona. Udrayiva uma exhashazwa ipassenger ukuphi la hamba yoripotha khona? Yini le nto yokumeleka ime-society nelilodwa? Why udrayiva akuthiwa akayoripotha i-ofisi lika-association wakhe? Ipassenger liriphothwa kuphi? Uma ngabe sithi siyawuthanda umsebenzi wethu, yini ingakreyithiwe le nto phekwe engabe seyikreyithiwe kwaqala ibhizinisi yemboni? Yini ingabikho ukuthi kuthiwe cha udrayiva uma engaphathekile kahle akayelapha? Sonke isikhathi nje kuhleze kuthiwa i-customer lone-right noma liphepha ngoba nakho umncengo ukuthi ngifuna ligibele iy'moto zami. Hayi ngoba bayiyeke mina iy'moto zami angayigibela ngiyona nje leyo nhlobo leyo. Angikho nje mina esikimini sokuthi funa ngibe ingxenye yokuthi ngiyokhohlisa abantu ngize nje silima mina ngebhizinisi lami engiligadele umuntu. Kushuthi kusasa njengoba nginekhampani yama-security ngizotshela umuntu obezothenga esitolo ukuthi angisuse i-security lami emnyango. Ngibe ngohola ngalo. Funa nje ngingayisho bafowethu noma ngabe ubani olalele osembonini asiyekeni ukuba izidwedwe sidayise ngamsebenzi wethu ukuze umsebenzi wethu ube nesithunzi. Phela nje akekho futhi umuntu engincenga ukuthi akangithande akho ama-feelings omuntu engifuna ukuwamasaja ngoba nami ngifuna umuntu ozongikhohlisa. Uyazi before ngiqhubeka kumnandi kodwa mfokasi kaKhaluka ukuthi ngoba uvele ujwayele nje uma ukhuluma awukhathaleli kuthendwa ukuthi kuhlala kanjani sengoba
ukuthi vele inkinga enginazo angizalwanga nazo. Iy'nkinga enginazo ngayithola emakhumbini. So-ke anginayo into engizoyihayida kuyona ngithi namhlanje sengimsulwa noma namhlanje khona umuntu osezongithanda onami ekhumbini. Akekho futhi nami akekho umuntu engimthanda enginayo ekhumbini. Hayi sizalwa nezinye sikhule nezinye. Baqinisele ukuthi sizohamba nezinye. Insizwa cha mfowethu wabekisa kweqhawe, wabekisa kwesiqhwaga insizwa nje engakweleti imuntu. Angikho ebuqhwageni kodwa into engiyaziyo ngizoyikhuluma. Engingayazi ngeke ngiyikhulume. Hayi manje nje bekhona iqiniso ngeke ngize mina ngivume. Angikwazi mina Mpofu ukushintsha ukuba yimina ngibe wuwe. Ngoba ngikathi ngiwuwe ubumina buzosala kubani. Hayi uyiswa impela ukuthi malanga ngiyakuzwa umuntu olungu ulisebenzisa ngendlela awugeji Ngiyabonga Mpofu. Cha mfowethu okunye-ke kokugcina sesizokukhulula embonini sibonile nihlukumezeka ngazi noma iy'khalo zenu zagcina zixazululeka noma kwagcina kumbambathiswa ngoba phela kwesinye isikhathi uye usatshiswe i-challenge yama-permit eninayo embonini idalwa yini kuwona wonke amanye amabhizinisi alikho ibhizinisi e-South Africa elivulwa lingekho khona uvula i-supermarket ikhona uyayithola i-permit uvula i-grocery store ikhona uyayithola i-permit kungani embonini yamatekisi ama-permit noma unganamandla kangakanani ungakwazi ukuthi ugenerathelwe i-permit entsha kodwa abanye uzothi ukwazi ukuthola i-permit kwenzeka njani kunama-permit isipale sakhishwa kwathiwa azoba yimiliyoni KwaZulu-Natal noma azoba u-10,000 awasophinda akhishwa amanye akusafanele bangena abanye abantu embonini yini inkinga kwenzekani lama-permit KwaZulu-Natal lawakhontrolwa u-transport. Uyabona Mpofu angiqale nje ngithi masilandelana siwu-10 wena uhamba phambili njengobhuti siya mhlambe emzini thizeni noma yimuphi ufike ungena eminyango uma ungena nje eminyango ukhuleka kulo mzi engabe kuqabiyela omenziwa bese uyasikhahlela isicabha uyasivala thina esumndeni wakhe besihamba nawe singangena yini ngifuna ukukutshela-ke ukuthi inkinga ekhona u-transport awunayo inkinga ekhona ekuthini embonini ngoba abuholi bethu bona obudrayiva imboni i-obudrayiva transport ukuthi utransport lokhu ungakudedela ku-right lokhu ungekudedele ku-right utransport imboni iyakwazi ukulwela ukuthi into iyithole uma ihlangene kodwa uma ingahlangene ayikwazi ukuthi ilwele iyithole ngoba ngeke nize niyinqobe impi manihlukene kodwa uma nihlangene niyokwazi ukuyinqoba uhulumeni akayona impi kubantu uhulumeni ulinde ukuthi nidingani nginisaplaye ngaleyo nto inkinga-ke abantu ekufunakale ngeke ngisuke mina ngiyimi ngiyothi utransport awenze 1 no 2 no 3 kodwa wena uma usebuholini kuwena osiholayo wena une-right yokuthi abantu bami ngifuna bathole 1 no 2 no 3 uma ithi utransport ngeke ngikwazi ukukunika bese uthi hayi ngicela ukubuyela kubona ngiyobatshela ukuthi usunqabile kuze kube yibona abayizela kuwena bezokhuluma nawe kodwa uma sizothi thina sifuna into wena ubaba uthi wena hayi yonke into i-right hayi vele lapho sidungo zontwini siyathanda sithanda wethu cha siyabonga Mpoma kaMchele mfowethu sisayophinda-ke sikucele